Right. Eh. Friend. Yeah. Stogie T. Zakwe. Yeah. Huh. Before Nelson Mandela was on money, I was for the leopards. You Woza, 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 woza. Woza, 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 indoda. Ima. Awu. Usuka vele wena. Uba. Eh? Mina suka le la. Uyomlazi. Igama Speech. Suka emlazi. Suka emlazi. Suka emlazi. Nginake nonke laba bafuna basemlazi. Nisuke endaweni zenu bese niyakwazi kahle. Lamlazi ngithunyiwe. Uthunyiwe. Ya. Oh, uthi uzocisha mina. Waba nebhadi wahlangana nalo mjito osumoza. Wakuthethela ngokuqosha. Yasebenza kamhlanje. Uthi ma ifoni baba, uthi ifoni baba. Yelwa, uthi ifoni. Imali awusho. We baba, Uzobamba mina uyasebenza elokishini lami. lamhlanje. Uzobamba mina elokishini lami. Yazi ba Uyazi lento le. Yabo fana bangakini. Ngisho nalo umlazi. Hayi, umlazi nalo. Ilaza zikho igebengu ngaphala kanje. Shuthi abafana basemlazi mebeze la. Sebezobona amasimba la elokishini. Eh? Umasha. Umasha abafana bangamasha abezi la into Because bayazi la. Abafana basemlazi ke manje sibakhombisa ukuthi mina angisiyona insango mina. Yangizwa? Mafethu. Uyifuna indawo wena la enkulu. Hey baba, lalela. Abantu bala yonke le ndawo le. Hey, bayangazi. And akekho umuntu ongishaya kancane into ohlala. Wena sewambona umfana ohlala la. Usewangibona ngishaya kancane mina. Ngiyabonga ungikhule nakho kodwa ngiyini kodwa lokho uzofuna Stress na that's me. Yebo. Le ndoda ayifile. Hayi ndoda. Izile mkhulu. Uyindoda wena nje obamba buhlungu kanje. Leka ndoda ungayinaki inyawo zami kwazi ukufoka. Wena ufike ebusuku. Leli ndoda iyabemala uhamba isikhathi nawe usazokhuluma. Athi ngiyakuthusa. Unazi elakho. Ngoba Nelson Mandela was on money, I was for the leopards. You would swear it's origami. Wildlife lessons of me, death gave me life still. Ndoda ukhuluma uze ngani la? Aza kuthiwa mfethu unomjida la olwisana naye khona la. Ya futhi akafuni nendawo yami lo mjita. Nomjida mina ngizwana naye. Wena lokho mhlawumbe ongeza naye ukuthi noma wangitshela ngayo. Oh. Anje angcono kuthiwa uyamplanela yabo. Kuningi lapha ehlathini. Khona kuleya ndawo le engiphasini. Oh. Thole nawe phela into esizokugoqa ngayo yabo. Ayikhuleka. Ngiyazi ukuthi siswele indaba. Yakho ngikuvumile. Ncese kodwa bengakwenza kuwena lokho. Khuleka baba. uNkulunkulu mina ozongibhekela. Hayi bo. Hayi uzongahamba kahle ndoda. Ngisize. Usuyalulama. Hey nale ngoma yakho hey. Ifanele kwangathi khona inkinga nje engalindelekile. Hayi. Ubona nje. Yenzela ngijabule ngayo namhlanje. Phela bona umthetho kusuwumuzi lwangihlephula ngo-bullet. Sanothi sikubulale. Kodwa ngikuthuka. Khona ukubulale mina. Mina mfanele ukuthi mina ngibulale yena. Ngabe khona uplani ungangisa iplani ngithi sigenza njani? Wena uthe wena ufuna ngihambe naye. Ngikubizile ehlathini ushathi mina ngiyohlala ehlathini. Isihlaba nje sibuka mbulele ekhaya. Ya, oh, ufuna ukuphendula mina idlozi. Ngizomtshengisa ukuthi mina kuba angisona insangu. Ufuna ukufaka mina ethuneni. Uyena ozongena ethuneni. Yabo into efanele senze. Uzohamba naye kuqala njengeplaneni njengoba nihambe ngayo. Mina ngizoqhoma ngemuva. Ngihlakaze ngefosholo ekhaya. Emva kwalokho siyamgqiba. Simshiya lapho. Simncisha umoya azafe. Uyangithola? Uzohamba naye kona ngokunjalo njengeplanini. Kodwa ekugcineni uyena ozofa. Uyangithola? Angifuni ukuthi iphazamiseke into esizama ukuyenza. Manje ndoda. Yazi ngishaya surprise enhle kabi. Sifike nje lapha ehlathini. Khuluma lutho. Ngihlaba ngihlaba bezobe ebhekile. Qavela amanzi hayi. Bona bakusolana uhlaniphile man hey. Akamhlaniphile uyazi lapha ethi usuqabe no professor lapha abele kahlale. Hey wazi impela. Manje ndoda sifika nini lapha? Akufika sofika nje bese sokancane lapha. Siphamise inyanga. Noma ngikuqhube. Hayi phela phela yazi indoda. Indoda. Saba sofika lapha. Qhamuza. Eshe. Utheni kuwena? Mehlo mfana. Ngiyakutshela wena. Ebesiqeda ngami nje. Kanti hlangana nongqondo ngqondo ngiyakutshela wena. Haha ngiyakutshela wena. Yazi sekukhona mina ngqondo. La khona. Number 9. Ah. Besichuphile ibastard. Angifuni ukumshaya ngesakhe. Funa shawe lesi. Kulesi mfana wami. Sifana kuqeje ngesakhe. Uthini? Aish. Hey. Asini. Sithathe le nto sihambise. Hayi ungayithatha ungayithatha ungayithatha. Bamba phela. Ephethe ungaqoqo ingozi. Uyingozi. Sawubona hamba isikhathi. Ah, babalana mfana wami. Mission pass. Ah, wemlilo uyashisa. Ubasele lo mlilo. Babalana. Akuna ngazi lekaneni. Ingane. Lekaneni. Ya, na, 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 na. Lekaneni. Uyangena. Kuphi? Eh wena. Iyavuka le nto le. Eh wena. Efana wami, efana wami. Makoti kuphi la? Yephi lana? Ukuthi yephi la? Isezulwini. Usezulwini mfana wami. Elincane eba Ngizongidubula madoda. buka la. Yabo sobala. Uwena lo mfethu. Ungijike. Wasakudubula ba wena. Eh, bafo ongizokumisa. Ngikuthembile. Funa kubone kahle lo mfana. Usezulwini. Uqatshela Ngenzeni madoda? lo 4 bullets ongishaya ngawo cha uzophelela cha uzoxolele nje. Eh? Usibhamu lelo phephetha ngikhulisanga kanjalo mfana. Mtshele. Wena siwale. Kodwa incinci nje, enje imhluphe. Ngifuna ekliniki, malume wakho umzethe mfana. Hey, ima konje utheni wena kumina? Khuluma. Amagugu alelifa Ufuna ukungibulala. Ayosala emathuneni. Adosisa ngempela. Lapho sekufika isikhathi vele sokuthi ngihambe. Indlela engizohamba ngayo. Lapho ubhala. Cha uyathandaza manje. Yazi lokho kuyangijabulisa lokuthi inkunzi endala iyona ekhothamana mntana. Yazi Yazi ukuba nguwena ngabe ngithandaza ukusikelela ngesiGesi. Yazi Njengamanje mhlampe uNkulunkulu akusindise uyalazi iJoji. Ekuse asimfake entuzweni. Simgcwalisele ukuthi ayazi intuzweni. Mfethu, khona abantu asibonile mfethu lana mfethu. Kushozela manje inhlanhla mfethu. Asahambe ndoda. Umemezela bani? Umemezela bani? Umemezela bani? Ngisize mfethu.